Satsho sangena thina singalala endleleni nazi indaba ze1KZN TV ehamba phambili namuhla. Ungizwe ufakaze kwelebhelu kuhlomule amakhosi noNdlunkulu eMzumbe. Kanti isiphepho sidale umonakalo eNewcastle. Indaba ze1KZN TV zifunda uphilano kaCibekhulu kwamzimba umntwana uyakhuleka kunina besilo. Sanibonani. Akasekho ke emhlabeni lo belisekela lemeya kumasipala uMhlathuze uChristo Botha. UBotha ushonele isibhedlela kulandela ke ukugula isikhashana. Umasipala uthi lokhu ke kungokulahlekelwa kumkhandlu umphakathi kanye nohulumeni nje wobumbano eMhlathuze. Usomlomo kumasipala uMhlathuze uKhansela Tobias Gumede udlulisa kamazwi enduduzo emndenini kanye nakubangani nozakabo bakaBotha. uGumede uthi umasipala ulahlekelwe ke ngumholi obezinikele ekuthuthukiseni ke nasekusebenzeleni umphakathi. Kuzokhumbuleka ukuthi uBotha ube yiphini lemeya kusukela ngonyaka ka2023 futhi ke beyingxenye yohulumeni wobumbano kulendawo. Umasipala uthi usebenze ngokuzinikela nangobuqotho nangokwethembeka ekusizeni ke umphakathi waseMhlathuze. Sizwa ngokushaqeka manje izindaba ukudla emhlabeni athi kuthi meya uChristo Botha. Sikhasana nomndeni wakhe abangani zihlobo neqembu lakhe iDA lesikhathi esinzima kangaka sengathi umphefumulo wakhe balawuthula. Imininingwane ngezinhlelo zomncwabo kanye ke nokunye bengakaminyezelwa. Esidabeni ze1KZN TV nginguSamukeliso Nqulunga ngeSarejus Bay. Kuyaqhubeka ukuqulwa kwamacala kaBonkosi Khanyile enkantolo kaMantshi eThekwini kwaZulu Natal kathinta ke ibhela ehambisana nokutatshwa kwempahla ezitolo ngenyanga kaNtulukazi onyaka u2021. Namuhla ke enkantolo ke Boxing lofakazi bekugibele ungizwe emlando omchunu. Ngokohlangothi lwabameli bebemlethe ngoba naye okwabhekana namacala afuza kaKhanyile enkantolo leGoli nawo ayehlobene nesibhelo zango2021 kodwa ahoxiswa. uMantshi ubese kuchitha ukuthi ungizwe azofakaza ngento asekabhekana nayo neyenzeka kwesinye isifundazwe. Ngesikhathi sekuqhubeka lona uqula kwecala kube sekudlalwa amavidiyo kaKhanyile la ekhuluma khona nabantu emakethe eThekwini kanye nasesitolo esikhulu sokudla. Kwenye yamavidiyo kuzwakala uKhanyile ekhuluma ngabantu ethi abaqhubeke bevala imigwaqo bashise kuze kuba uZuma uyadedelwe ejele. Ummeli kaKhanyile ubesebuza ungizwe ngokwakhe igama lokuthi ukushisa lalisho uKhanyile ukuthi ngokwakhe lichaza ukuthini. Ungizwe uchaze kanje. Ube uphinde futhi wayesekhuluma ngendaba yokushisa. Also he made mention of burning. And ukushisa ke futhi angifuni ukufihla onxamalala bazele iziningi intombi ezinhle kwanxamalala ngisho inkosi uMswati ikwazile ukukhomba kwanxamalala ngoba zishisa sithi bhe intombi zakwanxamalala. Ngaphekwa lokho mayekhuluma ngokushisa njengoba ngichazile laseqaleni ukuthi uyena ozochazayo oyena ongasho kangcono ukuthi ikuphi ukushisa akushoyo ngakuyo yonke leso simo. Ngaphekwa lokho futhi kuloku kushisa akhuluma ngakho maye ukuthi ukukhuluma ngokwezwe hayi shothi impela bakwethu nidlala ngengane yabantu ngoba alizange lishe inhlobo izwe. Ngesikhathi kuqhubeka ukuthula kobufakazi ummeli kaKhanyile uphinde wengeza ngokuthi ungizwe ubemlethele ukuzochaza amanye amagama esiZulu ngoba unguchwepheshe kwezolimi lesiZulu. Umchunu uphendule ngokuthi ubengakwazi nalokho futhi kuyihlazo ukuthi kube khona abantu ababizwa ngochwepheshe bolimi ekubeni umuntu esukela encelebeleni. Uqula kwecala kuyaqhubeka osukweni lakusasa nofakazi omusha. Kudebokho Sibisi wezindaba ze1KZN TV kuchannel 261 ngesenkantolo kaMantshi eThekwini. Ngqongqoshe omnyango wezokubuswa kubambisana nezindaba zomdabu kwaZulu Natal umfundisi uThula Sizwe Buthelezi unikelele amakhosi kanye noNdlunkulu abangama-43 ngaphansi kwesifunda ke sasogwini ngeinsiza zokuqala amabhizinisi. Lo mnikelo wenze endaweni yaseMzumbe eNkanini.
Umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kwisifundazwe KwaZulu-Natal unikelela amakhosi kanye nondlunkulu abangama-43 ngezinsiza zokuqala amabhizinisi. Lolu hlelo belibanjelwe eMzumbe kanti ungqongqoshe uthi baqhubeka nohlelo lokuthuthukisa amakhosi abaliqala kwisifundo uMkhanyakude. Esikugquzela ngakho ukuthi uma abantu bebona amakhosi nodlunkulu besebenza ngezandla nabantu bazokhuthazeka ukusukuma bazakhe bazenzela. Lolu hlelo siqale ngamakhosi awu-18 eMkhanyakude sadlulela esifundeni iLembe ngamakhosi awu-35. Namhlanje silapha ogwini lapho kuhlomule khona amakhosi awu-42. Eqhuba uthi amakhosi alithakasele kakhulu lolu hlelo ayabona ukuthi isithunzi samakhosi siyasimama. Amakhosi alithakasele kakhulu lolu hlelo ngoba ayabona ukuthi isithunzi samakhosi siyasimama ngaphansi kwalohulumeni oholwa undunankulu umhlonishwa uThamsanqa Ntuli. Amakhosi azizwa manje esenezwi, ayibona eseneqhaza elibambekayo nelicacile alibambayo ekuthuthukisweni kwemnotho yawo. Usihlalo wamakhosi asogwini inkosi yesizwe samanyuswa uthi bajabule kakhulu ngalolu hlelo. Uzothi bazoqinisekisa ukuthi amakhosi aphila ngendlela ehloniphekile. Izinsiza lezi ayizinikezwa amakhosi namhlanje siyazi ukuthi amakhosi kuzoba kukhulu okuzokwazi ukuthi kulekelele amakhosi kanye nezindlu nemindeni nje yamakhosi. Siyazi ukuthi uma esizweni kukhona othintekile olambile ongena amanzi odenga usizo noma ngabe thiwa uyahlukunyezwa kodwa uyazi ubalekela komkhulu. Inkosi yesizwe sasenhlangwini kwaFodo uthi babonga umsebenzi emihle yenziwe ungqongqoshe walomnyango. Sesikhona isiqalo sokuthi ondlunkulu namakhosi baqale bazigeneratele okuncane uzokwazi ukuthi ungene ekhaya bakwazi nokuthi bakhe izigodlo zamakhosi zibukeze bese simeni ngoba isigodlo senkosi fanele sibe sesimeni ukuthi noma kufika abantu babone ukuthi bafike esigodlweni senkosi. Undlunkulu wesizwe samanyuswa ubonga ukuphakanyiswa kwamakhosi nondlunkulu. Namhlanje sino MEC othe uyazi ukuthi omama mukhulu umsebenzi abawenzayo ezizweni ake nabo ke bahlomule ngokuqashisa izinto ze-catering kuyaziwa siyapheka siyasiza siyaqashisa kodwa namhlanje singondlunkulu singomama bezizwe sizocelwa ukuthi asike sisebenze kodwa singasebenzeli lutho ngoba ngesikhathi esiningi ondlunkulu bakhipha emaphaketheni abo ngesikhathi esiningi ondlunkulu benza ngokwabo benzela izizwe. Usihlalo wondlunkulu ogwini wesizwe sakwaXolo uthi lezi insizwa kusebenza zizolekelela isizwe. Ezophinde ikwazi ukuthuthukisa izizwe zamakhosi. Siyazi ukuthi kuningi ububha ezweni zamakhosi kodwa ke ngalezi insizwa sisebenza sithi namhlanje sicabanga ukuthi inhlupheko noma ipoverty sizoba into eyihistory. Lo mbiko beniwethulelo zamando sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisemzumbe. Sishiye ekukhala kwesiphepho esihlaseleke endaweni yasosizwe ngaphansi kamasipala seNewcastle endlane likaMthaniya njengoba kumndeni wakaNgomane uphephukelwe ukuphahla lwendlu ohlala kuyona. Lo mndeni uveza ukuthi usulala kobenyoni ngoba kwesabela ke nobugebengu kwazisa izinto eziningi zihlezi budedengu. Umndeni wakwaNgomane osizweni eNewcastle endlane likaMthaniya uthi uhleli dengwane njengoba kube nesiphepho esinamandla ngempela sonto. Izolo ngabophazwani kunomoya omkhulu siye savelela isehlakalo la ekhaya sawelwa indlu le ibilala umntana siswami. Uqhubeka ngokuthi ziningi izinto ezilimele kanti sekuqhubeka nobugebengu. Izolo ebusuku siye sahlala nosiswami sangalala cause bekuvulekile la endlini. Siye sisahle nje ngabo2 ebusuku sizwa kukhala khona la ngaphandle amathayeli. Bese kufikile ke amaphara izolo ebusuku ngabo2 ezodonsa amathayeli. Saphuma futhi mina nosiswami sothusa wajaha baleka. Asazi noma bezothatha amathayela or befuna okunye bathabalekile awakhona ngongena namanje sisasenkingeni sacela bandla onosizo sicela vele ngoba ithe indlu mayikuba yawela ngasekitchen inyanga beziqeda kuphela
kumosheke ukudla ebese kuthela emabhakedeni lokho kungabo 10 kg kuchitheka ama-rice kwamosheka uflour wagcwala inhlabathi amaveji kuze baphihleka ngisho ibhaskidi yamaveji awekho nefriji ithe ukushayeka nogesi asinawo nhlobo nawo ulimele ugesi wethu Ikhansela lalendawo Ntokozo Mdluli uthi bahambisane nomnyango obhekelela izinhlekelele ukuze bekwazi ukuhlola umonakalo. Silapha emzini wabaguliwe esinawo lapha ewadini lethu izolo kube nalesimo sesiphepho besikhona endaweni ngebhadi lapha ekhaya sangena samosha indlu njoba sibona izindlu ziwini silapha ke ngokuthola ucingo lwalapha ekhaya emndenini izolo noma umuntu bengekho eduzane kodwa umndeni uthinga ungithintile ucingweni wazi wathumela ne-ward committee lethu lwaqwaba elikhona la ewadini ngalithumela ukuthi alisondele sathinta udisaster wethu waseNewcastle waresponda ngokukhulu ukushesha wafika lapha ekhaya wasikuhlonza isimo base bengithulele ireport ekuseni ngabe sengivukela khona la ekhaya nami njengokhansela weward ukuzobheka isimo ngempela ukuthi sinjani ikuphi okungenziwa silapha ke namhlanje siyasibona isimo sakhona sisihle and abodade kuhlala udade bodwa ninsizwa nje esencane esakhula ngamanye amagama nje umuzi obheka abantu besifazane futhi abangasebenzi indawo ongekho ovukelayo ozothi unemali futhi ke ngesimo sabo azikho nezingane ezincane ongathi mhlawumbe banesibonelelo abasitholayo uhulumeni ubese nxusa ukuba uma kukhona bangasiza kulolu daba bengenelele sibese ngayibophezela njengokhansela ukuthi ngizohamba ngiyoqwabinga lapha ngingaqwabinga khona ekhaya ngithinte nabawo somabhizinisi abaseduzane ukuze sikwazi uphinde siulungise lo mumzi bese simene esihle ngakho ke ekseni kusasa abafowethu sebefikile namhlanje laba bakwazi ukwakha esinokubasebenzisa endaweni makhona la sisiza khona bayenze quotation manje sesiyahamba ke siyofuna izinto bese ekseni siyabuya bayaqala bazolungisa lesimo sendlu le eRDP kwakuyindlu kahulumeni ayikhiwe ngalesa sikhathi sikahulumeni kaZulu manje isimo sayo sisekho sihle bazobuya ke bazoyilungisa ekseni ngoba sithe akuphele mhlawumbe isonto iphelile ngenxa ukuthi balala kuyo ayikho enye indlu abangalala kuyo ngakho ke siyacela futhi ukuthi kosomabhizinisi nabantu nje bakithi eNingizimu Afrika nabantu bakithi lapho sizweni kakhulukazi eWard 11 ukuthi silekelelane kube kuthobeka dladla ezindabeni ze1KZN TV ake sithi shelele itoro nenebeselo siyabuya futhi nezinye izindaba Asibonga siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV nazo ke zona indaba esithi yizo ezihamba phambili namuhla Ungizwe ufakaze kwele ibhelu kuhlomule amakhosi noNdlunkulu eMzumbe kanti isiphepho sidale umonakalo eNewcastle Inhlangano engenza inzuzo yasendaweni yasenkandla eNkungumathe NPO inikelele ngecathulo ezingama-80 kubafundi abasuka ke-ekoleni zendawo ezili-16 lokhu ikwenze ngokubambisana nenkampani Imbanga Industrial lapho ke yona kinikelele khona ke ngamaphasela okudla kwizaguga ezili-100 Kube injabulo kubafundi abangama-80 abasuka kwizikole eziyi-16 ezahlukene ngaphansi kwendawo yasenkandla ngenkathi inhlangano engenza inzuzo iNkungumathe NPO ibanikelela ngesicathulo njengoba eminye imindeni idonsa kanzima ngaphandle kwabafundi kuphinde kwahlomula nezaguga eziyi100 ngamagilosa okudla ekhaya ngane yami ngiphila kabuhlungu ngoba ngiphila kabuhlungu anginayo ingane esebenzayo ngihleli nje ekhaya ngize ngihole mhlambe ukuthi makufika umholo uprotha angisena lutho ngiphila nje kabuhlungu khona ngempela angazi ukuthi singabonga nithini kunina ngoba uNkulunkulu uhambela yonke indawo Omunye wosomabhizinisi waseGoli kuyena onikelele ngamaphasela okudla uyachaza ngokuba yingxenye yokulula isandla kwizaguga ngaphansi kohlelo lweNkungumathe to give back into a community engakhulela kuyo I'm very passionate about that ngendlela eziningi ngentsha nabogogo and students as well abenza matric we take them from Kandla High School siba university we've got a bursary scheme through an organization called Kasim Ntombela kanjalo nalo ngusihlalo wenhlangano engenza inzuzo iNkungumathe NPO Mthokozi Mchunu uzwakalisa ukujabula ngokusizakala kwabafundi kanjalo nezaguga Esinakho
Sicela nje ukuthatha zonke izikole zalakithi kwaMpungose neza-ABC nama-primary schools ngokumakhelwane wethu eziwu-16. Isikole ngesikole sathatha iy'ngane ey'nhlanu. Iy'ngane ey'nhlanu, ama-primary not ama-high schools ingangibuki kabi. Abafundi nezaguga babonakale bejabule emva kokunikelelwa ngalezipho. Izindabeni z1 KZN TV bikuthi abantu maphumulo eNkandla. Iqembu lenkathi yenkululeko yesizwe endaweni yaseSigaganeni naphansi komasipala kuMfolozi linikele ngokudla enkulu esake ikhula crash ngenhloso yokulekelela ukuze izingane zikwazi ukuthola okuya ngasethunjini okwanele insuku zonke. Abaholi baleli iqembu kuleli gatsha bathi lolu sizo luyingxenye yokweseka umphakathi nokunakekela ikusasa lengane. Amalungu eqembu lenkathi egatsheni laseSigaganeni ahambeleke inkulisa abantwana ikhula crèche nalapho ke benikelele khona ngokudla. Bathi ke lokhu kuyingxenye yokuqhubeka nezifundiso ezasho umsunguli waleli qembu uMangosuthu Osakhothama lokuthi ke benakekela abantu kanjalo ke bevikele abantu besifazane kanye nabantwana. Umsebenzi ke esingawuqali namhlanje umsebenzi esilokho esiqhubeka nawo cishe mangaphosisi icrash yesine le noma yesihlanu siwahambela kuba khona sibaphathela khona abantwana ngoba siyaqonda ukuthi kuna challenge kakhulukazi in terms of ukucosha okuya ngasethunjini. Asifisi ukuthi kube izingane ezinjengalezi umsakazi nawe kwadwe uyibona ezi lolu hlobo ukuthi ingane ayisakwazi ukuze crash ngenxa ukuthi ayisatholi ngisho amanzi crash. Siyaqonda futhi ukuthi esikulethile angeke kuyiphilise iphakade kodwa lezo nsuku lezo ezimbalwa nje zikwazi ukucosha okuya ngasethunjini. Ngicabanga ukuthi ziyawenza umehluko kususe nencindezi kothisha abasibhekele izingane okwalezo nsukanyana. Uhlalo waleli gatsha uthi ngalokho ukuncane abanakho baboneke kunesidingo sokufaka isandla ukuze kwehle umthwalo obhekene nothisha esikulisa njengoba izikulisa zibhekene nenkinga yokungakutholi ukudla kwanele kwabantwana. Inhloso yokuthi sibelana kuba ukuthi sizolekelela izingane ema-crash ngoba sazi ukuthi ema-crash izingane ayisakuthola ukudla ngokwanele. So sase sithi ke siyama-volunteer enkatha asihlangane nebranch yonke sihlangane ukuthi sikwazi ukuthi sihlanganise izandla sikhokhele sihambe siyothenga sithengele izingane ukuze zikwazi ukuphila ngoba lezi zingane sikholelwa ukuthi njoba zila esikoleni zabaholi bakusasa zingothisha bakusasa zingomongameli bakusasa. So umntwana waphinda angene wasifundisa ukuthi sikwazi ukuthi sivikele izingane sivikele nabantu besifazane. Lenkulisa ke inabantwana abangama-28 abahlukaniswe ngokwesigwaba ezine kokweminyaka yabo. Enye yezingqinamba ababhekene nazo isibalo esikhulu sabantwana uma ke kuqhathaniswa nendawo encane abanayo. Bathi ke isifiso sabo ukuthi ngelinye ilanga babe nendawo yanele ezokwazi ukwamukela nokunakekela bonke abantwana ngendlela efanele. Babonge kakhulu ke ngoxhaso abalutholile. Isikole sethu siqala from 0 to 4 years. Kunamaklasi ahlukene 0 to 18 neclass lakhe, 18 to 2 neclass lakhe, 2 to 3 neclass lakhe, 3 to 4 neclass lakhe. So sinamaklasi awu4. Isikhathi esiningi sayisiba nama-challenge olawa ukupintshana space yabona into kanjalo. So siyafisa ukuthi ngelinye ilanga kube kukhulu isikole mhlawumbe sakheke sinwebeke ukuze abantwana beke ukupintshana kanje. Sithanda ukudlulisa ukubonga okukhulu kubantu abasivashele namhlanje. Okwenzekile kuyasijabulisa ngoba isikhathi esiningi siyaye sibe nengqinamba eziningi ezinkulu. So lokhu kuzosilekelela ukuyiphungula sikwazi ukuthi umntwana nomntwana akwazi ukuthola okuya ngasethunjini. Ezindabeni ze1 KZN TV nginguSamgeliswe Nqulunga ngisesigaganeni kwesakamthethwa. Asiphinde sithishelele itolweni nebeselo siyabuya futhi nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV. Nazo ke zona indaba esithi yizo ezihamba phambili namuhla. Ungizwe ufakaze kwele ibhelu. Kuhlomule amakhosi noNdlunkulu eMzumbe. Kanti isiphepho sidale umonakalo eNewcastle. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-16.55 kwedola laseMelika libe ngu-22.37 maqhathiswa nopondo waseBrithani libe ngu-19.44 maqhathiswa ne-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ngu-$4,699.70 ounce bese uthintangolo ongahluziwe yona ube ngu-$104.21 umphongolo.
Ake sibheke engosini yezemidlalo. Uhlalo weqembu leDurban City uFarouk Kadodi uveza ukuthi kuzocaca amaduzane ngekusasa nomqeqeshi waleli qembu sabambile uPitso Dladla. uKadodi ukubeka kwacanca ukuthi sebelinda ukusonga kwale season esezihubela sakusha kuyona ngaphambi kokuthatha isinqumo ngethimba labaqeqeshi ezohola leli qembu ngesizini ezayo. Umgabadeni uthatha izintambo zokuqeqesha njengebamba ngenyanga kaNhlolanja ngemuva kokukhonjwa kendlela kwaSinethemba Badela. Ngaphansi kwesandla sikaDladla odabo kweNewtown othongathe eThekwini. Isithi ke qophe kumlando ngeledlelo ngoba ke iqembu lokuqala laKwaZulu Natal esithi ke liphakamise indebe eNedbank Cup ngokuguqa iCTS Galaxy ngamagoli 2 kwelilodwa kowamanqamu senkundleni iPeter Mokaba Stadium ePhulukwane. Ngaphezulu kwalokho kusenethuba lokuqeda kwe-top 8 ngesizini yalo yokuqala kwiBetway Premiership njengoba isendaweni yesikhombisa kwilog. Ake sibhekana sesimo sezulu esingelendeleka. Ninobomlilo othatha uShubhanga washisa ikhotha zasedlebe kwakoshana esemabedlana kwamzimba umntwana nethemba lonke leindaba sithi khumu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile